Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ijabulise abaningi inkulumo kaChief Justice UZondo ephawula ngokuboshwa kuka Advocate ngokummeli wabamangalelwa ecaleni lika Senzo Meyiwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanibona khona le video. Mongoqala sijoyina lelikhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Bayishayile ihlombe abaningi inkulumo kaChief Justice UZondo ephawula ngokuboshwa kuka Advocate waboshwa esenkantolo ngomhla ka28 April eNorth Gauteng High Court eSethwana. UZondo uthe ubengakaza ayibona ngaphambilini ivideo yalesigameko sokuboshwa kuka Advocate esenkantolo. Uthe uzwa abantu nje bekhuluma ngalo loludaba ubesephoqoleka ukuba ayibuke ivideo. Esekubeka ngokusobala uZondo emva kokubuka le video ukuthi noma ngubani osebenzela umthetho akasibona isidingo sokuba angaboshwa ngaphakathi enkantolo futhi kubuka wonke umuntu edlangalaleni. Uqhube wathi besingekho isidingo esiphuthumayo sokuba kuboshwe Advocate esenkantolo bekumele alinde aze aphume ngaphandle. Yize noma iwarrant of arrest yenziwa ezinyangeni ezimbili ezedlule besingekho isidingo sokuthi ezoshaqwa esenkantolo. Uqhube wathi okunye kumele kuhlonishwe ngoThefu ukuthi ungummeli futhi umele abamangalelwa khona enkantolo le aboshelwe kuyona. Uthe amaphoyisa ahlambalaze isithunzi sikaThefu aphinde abolala nelungelo lakhe ngowa section 165. Akekho noyedwa osebenzela umthetho kufanele aboshwe ngalendlela futhi adeleleke ngaphambi komthetho ngalendlela. Kumele ke amaphoyisa afunde ukuhlonipha abantu abasebenzela umthetho. Lokho akwenziwa amaphoyisa kuphambene kakhulu nomthetho. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukubhala kweni ngayo inkulumo kaZondo ukuthi ngempela wena ubucabangani ngokuboshwa kwakhe uAdvocate Thefu esenkantolo okwashiya abantu abaningi beshaqekile futhi bemangele. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section. Ungibambeke evidweni elandelayo.